Nazi izinto ezicike indoda yakho kugcina sokuba ngathi unesicefe, unemenxisa. Number 1, uyasuza. Usuzelana. Hawu, wena ngane usuzelana. Yini into esuzisayo? Phela mina nawe sizalwanga ndawonye wena ngane, usengaze usisuze kangaka le ngane iyasuza le ngane manje, iyasuza le ngane. Number 2, ukuthi yini le ibisisenekisa kangaka lapha efonini. Ukuthi senahleka kangaka nihleka amafoni ngathandisile emakhanda. Yini le oyibuka lapho. Number 3, ukuthi le restaurant sekwangena nayo uhamba ne-ex yakho, angifuni kwazi mina. Awusosinye isikhathi into uma ungabuzwa ngayo wena kumele uyisho. Right. Asho must carry on. Number 4, lalikhulu kangaka idilozi yini kwenze njani? Usize together. Awudala imase limboza izinqa zonke. Yini konke kwenze njani? Number 5, izinqa ecwacwa. Yeah. Faka lapha ikhempa ufaka ushelelise kube kuhle. Aha. Hey, yasuza le ngane lena man. Hey. Ngeke man, hey. Yasuza le ngane. Hey, aniyiphathe kahle man. Ngasusi. Yeah.